Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Sizosebenza ngama-inconsistent systems of equations. Awubuke lesithombe engikudwebele sona la. Ngikudwebele lana abantu abafana njengeenkosi ababili. Yabona le nkosi esesandleni sokudla inenyoni ehlombelayo. Le nyoni iyabuza manje ukuthi uma ngikunika isibonelo sokuthi ngithenge ama-apula nobanana angibiza inani elithize, ngaphinde futhi ngahamba emva kweinsuku ezimbalwa ngaphinde ngathenga futhi obanana nama-apula kwaba yelinye inani elingasafani nenani ekade ngithenge ngalokuqala. Uma ngikunika into enjengalena ungakwazi ukuyenza isibalo uyibheke ukuthi ingaphuma ibe into enjani. Awuyicabangeke lento engishoyo ukuthi ayenza umqondo. Asithi inyoni ithi ithenge u2 pounds njengoba ngikubhala la 2 pounds, pounds ubhala ngama LSB ngesimelika, 2 pounds wama-apula no 1 pound wabanana. Konke lokhu kungibize u$3. Ngaphinde futhi ngahamba uyakhumbula inyoni ibishilo. Ngathenga futhi u6 wama-pounds wama-apula no3 wama-pounds wani obanana. Kwangibiza malini? Lapha kungibize u$15. Uma ngithi ke noma isho inyoni ihlebezela lenkosi ithi lokhu ungakwazi ukuguqula ukwenze isibalo lokho esengikunike kona ngaphambili ukuveza ini lokho esisebenza ngako namhlanje ama-inconsistent systems of equations. Asithi ngizothi u-A wami inani lama-apula. Ngizothi u-A wami inani lama-apula kuyi-pound elilodwa. Ngithi u-B wami ke obanana bami ke engisalilwe nabo ngaloko esinako ngaphezulu sizomisa kanjani lesibalo. Sifuna ukubhala konke lokho esinako njengoba ngibhalela la konke lokho esinako ngenhla sesikubeka ngendlela yesibalo. Sizoba no2A siqala ngalolu hambo lwethu lokuqala kade siyothenga ama-apula ethu nobanana bethu sithenga ababili nobanana owodwa. Sizoba u2A plus B. Khumbula ukuthi u-A wethu umele ama-apula, u-B wethu umele obanana. So si equal suba kusibize malini lokho esikuthengile kusiphe u$3. Siyawufaka u3 wethu lana. Uyabona ukuthi sekubukeka njengesibalo ke manje. Asibhale lokho njengoba sihambile kwesibili futhi ngizothi sino 6A umbala alright. So bano 6A u-A wethu umele ama-apula ngibe nani no3B u-B wethu umele obanana plus base ngithi equal bekade kusibize malini. Kusibize u$15. Yabona ke manje sinento ebukeka njengesibalo. Besikade sinengxoxo ekuqaleni ngale kona encanyana nje inyoni ihlebezela ukuthize sesinezibalo manje eziqondile. Sizimisa kanjani lezi zibalo? Uma uzibuka lezi zibalo uyazibona ukuthi esandleni sesinxele nasokudla akufani nesinako. Uyabona lo mbala wethu uyabuthi sino 2A ngale sino 6A. Asifani into zethu, asithenganga into efanayo ngakho namanani ethu awafani. Yini esingayenza ukuthi isandla sokudla esinako esandleni sokudla nesandla sesinxele kufane? Singathatha wona yini number engena zonke u3 ngizothi -3. Hayi -3 u-3. Ngakho base ngithe 3 - 3 yabona ukuthi ngiqhamuka kanjani lokho. U-6A ngiphuma nayo ngoba ngithe -3 times 2A. U3B lona ngithatha nawo ngoba ningithe -3 times B. U9 ngiqhamuka nawo ngoba ningibe ngithe -3 times 3 usiphaba u-9. Yabona ke manje sesinento enjani?
u6a wethu no -6a wethu benza njani bayasusana waphinde wasilungela nangala bayasusana u3b no -3b ngakho sino 0 ke manje usisalele la ngezansi u15 - 9 uzosipha ba usipha u6 nanku umphumela wethu kule ndaba yenyoni engathi hlebezelela yona kephi yaphinda futhi yahlebeza inyoni ithi hayi yabona lento engidwebelayo la akusisona isibalo esiqiniso kusho ukuthini lokhu njengoba ngikubhalela la kusho ukuthini ukuphumela ukubuma nomphumela nje khumbula sisebenza ngani ngama inconsistent systems of equation ibalo ezingaphumeli zibe iqiniso noma ezingabi nako ukulingana noma ukuhlangana akulona iqiniso ukuthi u0 uyafana no6 njengoba sino 0 is equal to 6 lapha ngakho ngaloku singamisa kanjani singaphinde senze njani singazama ukudobela igraph okukhombisa kona ukuthi akusilona iqiniso ukuthi u6 no0 bangahambisana uyayibona ukuthi besukaphi ngakho singaphinde sibhalela ngezansi sithi u2 uB wethu singawubeka ngalendlela uma suguqula isibalo sethu lesisesandleni sokudla sesinxele njalo sorry sithi uB is equal to 2a minus plus 3 isibalo esifanayo sesiguqulile nje ngalana basithanda singathi u3b is equal to minus 6a is plus 15 ngakho uB wethu ngasipha ba u2a plus 5 nangapha sibe no B minus 2a plus 5 sizoba nento esima kanjani la uyabona khona abasusanayo khona nabaqondene singadweba igraph la ngizothi le uB axis wami lo ngala ngidwebe a axis wami lo ngidwebe ngizogcina la ku5 uyabona ukuthi uB wethu oqala nankiya besino 3 ohambisana noba no2 waka a ngizodwebela la ezantsi ngiyazama ukudweba lo line ngendlela eqondile angithemba uyabona kuzoba uline oyisima kanje olandelayo uyabona ukuthi bengino5 ohambisana nawo futhi u2 ngakho base ngidwebela kuba into ebukeka kanje kuba isithombe esinje okuphinda kucacise ukuthi ngempela lenyoni iqinisile inobuhlakani alikho iqinise ekutheni u6 no0 bayangenelana ngakho sobhala sithini lana akungenelani babethi don't intersect ukuthi akuhlangani o x's bethu no y bethu abahlangani uyabona ukuthi oline bethu abazange nje bathintana ngakho qinisile inyoni ukuthi abathintani they don't intersect abathintana abahlangani iqinisile inyoni yethu impela ngabhala nangalendlela babejwayele futhi ukubhala ngaloko besuke beqonde into efanayo babethi inconsistent ayihlangana ayihamselani ayinako uqhubelana okufanayo ingakho sisebenza ngama inconsistent systems of equations into engangenelani into engahlanganani siphela lapho ke isibalo sethu senkosi esidwebelela nokuhletshezelwa inyoni yethu kube lula nje